Awazwamnandi umculo wemfezi emnyama. Mbukeli ke namhlanje lapha endlini zokusakaza ekomkhulu lenhlangano esakaza ngomoya SABC. Sivakashelwe udokotela uKhangelani Wilmot Sibiya. Thane ngixoxele ngodokotela uSibiya. Usehlabane ngemklomelo yokuba uthisha ovelele emhlabeni. Ikhawu eningana. Lo thisha ke unendlela yakhe nje ehlukile yokufundisa nokwenza ukuthi phela hlonishwe ngisho nangoza kwabo kanye nezinye inhlaka ezisemkhakheni wezemfundo. Udokotela uSotobe waqala ukusungula isikole sakhe seyibalo kanye nesayensi eminyakeni engaphezulu kweyishumi eyedlule. Namhlanje ke sokhuluma naye ngeGlobal Education Awards nokungumcimbi ke wokuchoma uphaphalugwalagwala labo ababamba iqhaza limqoka emkhakheni wezemfundo. Ihlandla lesithathu kulalo mcimbi lizobanjelwa la Dubai eUnited Arab Emirates. Dokotela asikubingelele eindabeni ekhaya jikelele breakfast show la ku SABC 1. Sibonge kakhulu ngokuthube nathi namhlanje ekseni. Nkosazana ngithathele ithuba nje ngibonge kakhulu ngibingelele ababukeli bonke emakhaya. Sibonge kakhulu ithuba. Kubonga thina. Dokotela ke siqale nje ngeinto zokuqala kuqala. Yini into eyenza ukuthi uyibandakanye nezifundo zezibalo nezesayensi? Ikakhulukazi phela ngoba kuyaziwa nami kwakubheda ngise high school kwi-maths nescience ngoba phela siyazi ukuthi lezo izifundo kuthiwa hayi zinzima. Okwenza kakhulu ngize ngisungula i-organization lena non-profit othiwa Where to Start Maths and Science Tutoring kwaba ukubona ukuthi vele abantwana abaningi banayo inkinga yokuthi ke beyisaba imaths ngoba usho nje nkosana sakhula sonke sazi ukuthi uma wenza izibalo kuyi-subject enzima kakhulu kodwa kakhulu esabe ngiba nakho ukuthi into ekhona kuba i-stigma nje umuntu akhule azi ukuthi noma sakhula sitshena ukuthi zinzima izibalo kodwa masishintsha indlela esifundisa ngayo kwenza ukuthi izibalo zibe lula kakhulu. Ngase kuba ukuthi ke ngabona ukuthi indlela engifundisa ngayo imaths siyayiculisa sibenza abantwana beyithande si-integrate ne-soccer abantwana siyazi ukuthi ibhola balithanda si-demonstrate lokho kwenza ukuthi umntwana abone ukuthi no imaths kahle hle ayinzima kuyinto esiphilayo ngoba ngisho uhamba nje ngisho ngimile ngisuke ngiperpendicular to the ground kushuthi imaths leyo ngisho ngoba sekunomkhaba nje sekuneparabola so yonke into esibonayo eyenzakalayo i-mathematics. Bekithi vele ngisazobaxoxela ababukeli ukuthi ke hayi wena enye indlela zakho nje ezihlukile uyisebenzisayo ukuthi uyabaculisa abafundi kunokuthi mhlawumbe babhale noma uyikhulume kuba lula mengabe uyicula ngoba nabo bawucula futhi into esengengayinaka ukuthi vele mangabe ufunda amaculo iculo liyahlala ekhanda uthi noma usuhlezi ucula liyabuya engqondweni so nami nje ngiyababona laba bafundisi bebhale exam selokho kubuye lamaculo kade ubafundisa wona ubona ukuthi lokho kuba nemiphumela emihle yini? Ngoba usushilo nje ukuthi sino 10 years senza lo msebenzi and baningi kakhulu abantwana asebasizakele ngoba uthola ukuthi kwesinye isikhathi ngiqale ngisho kuyi-physics uqobo uthola ukuthi khona lapha kufanele khona besha ama-definitions thizeni ama-principles bewa-state kodwa thina masiwacula kwenza ukuthi umntwana mayebhala mayefika ku-exam alokhu eyicula kancane. Siyabazi-ke abantwana bethu kulesikhathi samanje bayithanda kakhulu umculo so-ke njengoba bewuthanda kakhulu nje umculo kwenza ukuthi-ke abantwana ngaso sonke isikhathi bekwazi ukuthi bekhumbule kalula konke lokho abakubuziwe. Kwi-maths-ke kube ama-steps othola ukuthi abantwana afuneke bewalandele ama-steps uma kuba ukuthi bakhalculate mhlawumbe i-turning point masiwacula onke lawo ama-steps layo kwenza abantwana i-maths beyithande futhi bengakwazi ukuthi beyikhohlwe kodwa kube khona-ke esesibakhuze khona ukuthi engagcina umntwana noma esebhala egcine esecula kuzwakala ukuthi nami esecula ngoba kunezinye indlela esesidemonstrate ngayo ama-shapes siwaveze siwademonstrate ma-increase igraph uma ngabe i-decrease zonke lezo zinto lezo so-ke sesithi abantwana kodwa kungagcini sekuzwakala umuntu uma esephepheni kodwa nje kuyabalekela kakhulu baningi abantwana sebelekelekile ngakho lokho. Hayi siyabonga kakhulu manje dokotela ukusichazela yini i-South African organization Where to Start Maths and Science? Kusho ukuthi i-organization le non-profit esiza kakhulu abantwana kusho ukuthi ihlukana ngama-categories ekakhona sambela indawo nje around i-KZN kakhulu sinama-centers awu-21 around KZN nala besesine-center khona eSoweto sikhuluma nje kuleli viki ngiyakulona ngizobe ngiselimpompo sesiwavula kuwo wonke ama-provinces so kasiza abantwana ngama-weekends ngama-afternoon classes siyangena nje iy'kole ziyakwazi ukuthi zi-invite and on top of that sine-upgrading center nje ekhona manje sinengane more than 100 elaphaya eRichards Bay enseleni isinothisha sibaqashile full time abalekelela labantwana and into emnandi kulabo thisha suke sinabo sebekwazi ukuthi befunde le method esifundisa ngayo le approach esisebenzisa eyenza ukuthi abantwana beyithanda imaths so bonke abantwana esinabo lapha suke sineshow nje ukuthi mabe upgrade nathi bayaphasa and siphinde sibe nabantwana abahlala lapha e-boarding house shoot e-boarding house ise-Richards Bay abantwana sinabantwana nakhona ba more than 100 abafunde ezikoleni ezakhele i-Richards Bay kuba nama
transport abathatha ekseni ngoba 5 to 6 ama homework 6 to 8 sibafundise 9 to past 11 kube ukuthi sekwenziwe study so abantwana kakhulu bayasizakala bonke abantwana yes bafika ama centers ngokuhlukahlukana besizakala and sikukhuthaze kakhulu ke ezikoleni ezahlukene ngoba omunye uthisha uyangathandi kahle ukuthi makuba ukuthi simsizela umntwana ebone ngathi sisho ukuthi akazi kanti umntwana uzwa kalula kakhulu mangabe ufundisa omunye uthisha so omunye uthisha so into esesisho kothisha ukuthi sisuke sibalekelela ngoba abantwana siba expose kakhulu kuma past papers ukuze bebone ukuthi masibuzwa ke lento exam ibuzwa kanjani ngoba sesibe unxese nje ungena ulemini sesibe nayo inkinga ukuthi umntwana uya understand eclassini aphasa ngisho uma umzali uthatha exercise lakhe uma ulivula ubone kahle ukuthi akuyahanjwa na umntwana uphasa shothi seyayiphasa maths iyona lingafika itest avela thole 0 so ke thina into esenza siyaba expose sibanike nama tips ukuthi uyiphasa kanjani maths ngoba ilokho kusuke bajwayele nendlela okubuzwa ngayo yes nanokuthi umntwana sesima simchazela mayiphendula iphepha angaliphendula ngathi kuzophuma lona kodwa akathathe indlela okubuzwa ngayo ukuthi ilento iyayibuzwa kanje kusho ukuthi imapha ama skills engwadingayo ngoba on top of that nje sengaze ngakhipha incwadi khona incwadi eseyikhona nje South Africa yonke ze maths neze physics ngakho ukuthi ke silekelela bona abantwana ukuthi abakwazi ukuthi belekeleleke kodwa futhi amanye ama topics bawathola nje mahala on WhatsApp ngoba sinama groups are more than 10 for grade 12 wonke nje ama grade from grade 7 yeah bengithi vele ngisazobuza ke imininingwane yama page kodwa yona sizongena kuyo ke mangabe sesiqeda umdidelo lohlelo uCalvin Dludla uyangixoxela ukuthi uyahamba eDubai kodwa awuhambi wedwa singasixoxela nje ukuthi uhamba nobani nokuthi niyokwenzani ke Dubai kusho ukuthi kunenkampani ekuthiwa AKS Global Education la usuke recognize khona othisha abenze kahle noma abenza kahle so ke mina sengiya lapha nje okwesithathu last year bengise India nje ngihambe nabanye othisha ababili abase South Africa safika sabuya nawo ama awards and kuseku amanye ke futhi la awesithathu mina India eDubai nje sengibuyela isithathu and ke nami ngiphinde nga nominatewa kuma awards awu2 as an excellent leader bese kusukuba ukuthi lesikole engikhulume ngaso si boarding house esifisayo ugcinene ukuthi igcine kube isikole esi private school noma isikole nje esiza kakhulu ngoba esiza kakhulu kwi maths and science so ke le organization I recognize abantu abenza kahle so ke nayo itholile ke I boarding school yethu nayo ukuthi nominate yes bese ngiba nomunye uthisha o chairperson noma ngithi u principal we WTS le organization esikhuluma ngayo ubaba uShange uEric Shange nayo unominatiwe lapha ya as an inspiring teacher nomunye futhi o chairperson ngoba mina ngifounder yayo na uphinde wa nominatewa u Mr Mathebula nabanye kothisha ukhona omunye ngomkhumbulayo okuthiwa u Mrs Kabinde ola eGauteng na uphinde wa nominate so nje kumnandi ngoba into eyenzakalayo suke sihlangana nothisha from ama countries awu 121 asukubelelana nanolwazi ukuthi wena wenze njani ukuthi kube kangcono yes ngoba hayi ke bakithi siyabonga kakhulu sasishawa isikhathi bakithi siyaxolisa phela singahlala sixoxa usuku lonke sizozama ukuthola imininingwane siyifake ke emakhasini ethu eindaba zala SABC imininingwane ukuthi nitholakala lapha kanjani ukuthi singaxhumana kanjani nani xa ngabe sifuna ukuxhumana ngoba ngiyabona ukuthi lento izobasiza kaningi abafundi siyabonga kakhulu Dr. Usotobo ngesikhathi sakho siyabonga kakhulu nesikhathi sinike sibonga kakhulu ke umbukeli lowo bekuDr. Usotobo uthisha uthisha osethole indondo eziningana owenza umsebenzi omuhle okufundisa izingane izibalo kanye nesayensi